Nazo ke intandokazi zikaMseleku, omahlalela bakaMseleku, the real housewives mntakadad, chit-chatting on a live. Macele reviews The Polygamist, a new show on Netflix. Niyayazi mos, watch this. Let's share Polygamist. Your thoughts. The Polygamist, you guys, they are show iyafundisa. Ifundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebiyadenziwa uJonas lapha ayisoyisha abantu besifazane abasebekhulile. Bayinake le yanto ukuthi amadoda nje akazwani argument, akazwani nesixefe. Ayayithanda ipeace. uJonas into abayenza ebimxosha kakhulu. Noma ningathi nguJoyce. Noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefune bayinothise lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo hayi badla shame noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Okusho ukuthi amakhaya enu wenzeni abe woma be right. Noma ngabe uzoba nayo argument noma nizophikisana kodwa ube nendlela ozokhuluma ngayo kahle kahle nomyeni wakho. Futhi umyeni wakho ke usukumazi. Nalento yokwenza esengathi anibaza abayeni engathi asibaza abayeni bethu sibe sibazi. Ubabeke uyabathanda abantu besifazane ngahlangana naye vele bathanda yini ezomshintsha manje ngoba nakho usewashada mina yabo into ezikanjalo nje. Kodwa ibhekeni le yokuthi uJonas into ade efuna bekade kuyipeace. Then ebantwini besilisa babheke ukuthi yini eyenze uJonas agcine sefa. uJonas ubengaphila nje aphile nje kahle isikhathi eside kodwa uJonas wasebamba kakhulu unkosikazi wakhe uMamizala uJay uMamizala yabo niyalazi igama laMamizala wami bembamba kakhulu noma akafuni ukuthi abahlukane akafuni uJonas ukuthi ayeke indlela zakhe ukuze bakwazi ukuqhubeka benomamizala. So uyamcindezela ufuna ahlale kuyena noma esebona ukuthi no. So uMamizala uJoyce wayeseyakhathala ukulokhu phela ndoda ngifuna ukuhamba lana ngifuna ukushiya awufuni uthi sofa silahlane awufuni ukushintsha and phela uJoyce bengakathanda ukufa ke yena so bengeke ke badla afa. Ingakho ke uend up kuba uJoyce omtrephayo and mind you wamtrepha ngento ayithandayo meaning into oyithanda over uyigade ingabe yona futhi kubulalayo. Yes. Bese ke futhi kumadoda ke manje anesithembu nabo mama ke abasesithembini abayinakekela ingane zabo whatever abayenzayo iya contributor einganeni. Umfume waze wakhetha ukushiya ikubi ikhaya lakhe wakhetha ukuhamba ayohlala nempilo ngoba yini na ehlusha ubaba wakhe lo baba lo othi usebenzela izingane zakhe and uyazithanda ingane he's a family man yabo but wahluleka ukuseva ingane zakhe. Nawe Mamezala uJoyce wabuhleli mhlawumbe usuhlalela izingane zakho ngenkathi usuhlalela izingane zakho kodwa izingane zakho bezifa kakhulu. So mina akunayo inkinga noma bangamfanisa nomyeni wami uJonas kodwa uJonas impilo yakhe yalapha neya myeni wami we real life ihluke kakhulu. Manifuna ukwazi kana ubuza mina kunikazi yabona nani yabo khona indaba engikhohliwe ubonile uJonas uma seziveze them ubonile uJonas ngikhuluma nawe wena phela ubonile uJonas eshiya ama mention akhe lezi zinto zakhe phezulu ezinkulu wanqamelo lapha ko inde leyandle leya Soweto nothi anqamelo kuya lapha yana kulwa mama kubuye ngene no Ben 10 like nje enze msangana kodwa sometimes benqamela kuya khona. So ungathi ke umuntu ngoba nakho ehlala emjondolo noma ehlala emkhukhwini noma ehlala ku forum wena ohlala kuma big mansion bese ucabanga ukuthi into yakhe indoda ngeke iye lapha emkhukhwini inganqamela ukuyohlala khona emkhukhwini ithole ipeace ithole uthando ibe right izizwe indoda kunokuba ilokhu ikhonkotwa obani osport hayibo abantu besifazane singaphendukini osport kagcina kuthiwa osport amadoda manje why sekuyithi sesiba osport akho iyangena into hawu
ngisho senkulu. Sengibeke ngixosheke papa. Yabona manje. Usiqheke izinto hey papa ngempela. Kodwa bethu khona enye ishow ezokhombisa yona. Hey, anibisa ngani? Wow. Uzoyibona. Hey. Ku-TikTok nje. Hey, sengiyamxosha manje akahambe. Ibhathanathi. Ibhathanathi cwecwe. Yo guys, yeah. Aphelile amazwi. I'm not even surprised that this is coming from uMacele. Of course, she was going to say that. Even on Uthando Nesthembu, we saw that kukhona ubu small mindanyana. What is the earthly queen saying, Betunana? Because suddenly andiva kakuhle. Is she talking about uJonas or? You know what? Right now I'm trying all my level to be down. But for the real, you can't. You can't, son. You can't. You're the one that can't. I'm wondering if uMacele was watching the same show, Betuna, or maybe she's just commenting on into ayivileyo or clips here and there, and now she's trying to layer it so that it covers ubabakhe, of course. Hayibo girl, hayibo. Mamkhulu, ayibona. What level of delusion? What level of I was programmed and I am not glitching, sana. For my mental health, guys, I'm going to accept that this is AI. Hello, hi, welcome to Pop Culture Daily News, Ninjani. In all the reviews about the polygamies that I have heard so far, guys, ukuva umntu who is siding with Jonas. Even Nosdumo himself, who is playing the character of Jonas, is not siding with the character, hates the character, doesn't want his private life to be aligned with that of Jonas. Would you survive dating your character in real life? Wow, Jonas. Yes. Ah, well. The question is, would I survive dating like Jonas? Oh, yeah? Never. Oh, so never for both of them. Yes. And just to play a character like that, it's such an interesting lesson. So I praise nonsense. Yeah. Nonsense. Yeah. But not uMacele. It's giving Sana. She knows her man. She enables her man. To comment on this controversial show, like knowing that we're going to talk, and we're not used to her appearing lives. I don't know, but because lo uMakhwela will make a joke out of uMacele. Into Nibonayo is that she will make a joke out of her. She's even saying on the live that, oh, people will screen record this. Girl, you know people will screen record and talk about it. But uMakhwela will make a content out of uMacele. She will make you a meme, sis. Advice. We don't want the advice kaMacele, and we get that she's trying to please her man, but be careful, sis, because nenhliziyo yakho incinci, lo uyi-content creator yena uzoku-user. Also, guys, uMacele is giving mother-in-law vibes kulo mntana. I need Abongwe to check on her mom. I need Abonge to fetch her mom. uMakhwela uyafika nizibhesti. We don't see the other wives. We don't see you with the other wives. But we are getting this sense in the Yobana. You've got punchlines for days on the other wives. Talking about abantu mabayeke uba ngusport, bayeke ukhonkotha yibethuna. Kutsho uMacele, guys, mabayeke uba ngusport. Usport yinja, it's a dog. And yes, sizisa on her marriage land on Isthembu somyeni wakhe, because kuthiwa ubabakhe lo uyafana noJonas. Umamakhe ke yena ke uthi not my man. Not my man. He may be sleeping with his daughter's friend uMakhwela or age mate kasne. Adayitshate kodwa not ubabakhe akafani noJonas. He may have multiple girlfriends on the side besides abafazi bakhe, but hayi ubabakhe. I sat, guys, and I thought, why is Macele so adamant that uJonas is not like ubabakhe? And I figured it out.
And as well, guys, I don't know anything, but all I can say is that Noko, let's give respect to Babu Mseleko yini bethunana. He's not like Jonas. He's like Jonas, but same, but not the same, but same, you know? Jonas is like worse. It's like, Jonas is an exaggeration of Umusa Mseleko. Umusa Mseleko now that makes him Jonas light. You get what I mean? You know what? If you enjoyed the story, please give the video a like, subscribe, and hit the notification bell so that you do not miss any stories coming your way. Thank you for staying with me till the end. Bye.